ohambeni lwakho lwasemhlabeni, ohambeni lwakho obhekene nalo, ohambeni lwakho lwemihla namalanga, ohambeni lwakho insuku ngey'nsuku, ohambeni lwakho ongeke ulinikeze umakhelwane wakho uthi akakuhambele lona, ohambeni lwakho ongeke ulinikeze umzali wakho uthi akakuhambele lona, ngeke unikeze umama wakho uthi akakuhambele lona, ngeke unikeze ubaba wakho uthi akakuhambele lona, ohambeni lwakho obhekene nalo ongeke ulinikeze umfowenu uthi akakuhambele lona, uhambo lwakho obhekene nalo ungeke ulinikeze udadewenu uthi akakuhambele lona, ohambeni lwakho obhekene nalo ungeke ulinikeze umkakho uthi akakuhambele nalo, ohambeni lwakho ungeke ulinikeze umyeni wakho uthi akakuhambele lona, ngoba lolu luhambo lwakho obhekene nalo usuku ngosuku. Lolu hambo obhekene nalo ufanele uzibuze umbuzo ukuthi ngizoluhamba kanjani lolu hambo lwami ngendlela efanelekile, ngizokwazi kanjani ukuthi ngiqinisele kulolu hambo engiluhambayo, ngenze izinto ezibalulekile kulolu hambo ukuba lube impumelelo, kepha ngenze futhi isiqiniseko sokuthi ngenza izinto ezilungile kulolu hambo, ngoba lolu hambo engiluhambayo lumiselwe mina ukuthi-ke hamba lolu hambo oluphambi kwakho. Wonke umuntu unalolu hambo alimiselwe, emncane emdala unalolu hambo, kusukela emncaneni bakhe uyaqala lolu hambo lwakhe ngesikhathi elethwe emhlabeni aluhambo lolu hambo. Yilowo nalowo-ke unalolu hambo abhekene nalo, lo lesilibiza ngokuthi umzila wakhe. Wena unomzila wakho njengezimoto uma zihamba uhambo olude, zihamba endleleni kube nemizila eminingi, enye ijikela kwesokunxele kwa-left, enye ihamba straight, enye iya kwa-right, ezinye zihamba ube ngathi zishaya isekhe, ube ngathi zishaya isingi uma ziphuma emgwaqweni, ikakhulukazi uma iphuma endleleni le ebizwa ukuthiwa u-highway. Kwesinye isikhathi uyibona zimisa kanjalo ngesikhathi iphuma. Ezinye iy'moto zihamba izindlela ezingenabo highway, okuzindlela ey'ncane, kodwa nazo futhi ziyaphuma zihamba endleleni, bese lezi indlela ziphume ziceze ziye kwesokudla, ziphinde zicezele kwesokunxele. Uhambo nje lunjalo. Manje-ke kubalulekile ngifuna ukuthi ngikucizelele ukuthi uma zisahamba izimoto lolu hambo, ezinye ngikathi zijikela kwesokunxele, akusuki zonke zithi ngoba le ijikele ngawesokunxele, hayi bakithi asivele sijike sonke. Cha, akuhambi kanjalo. Siyaqonda ezinye zijikela kwesokudla, ezinye zijikela kwesokunxele kuleli hora, ezinye zijikela kwesokunxele ehoreni elilandelayo, ezinye umzuzu olandelayo. Uhambo nje lunjalo lwasemhlabeni, nabantu bakanjalo uma behamba endleleni yabo benezinto ababhekene nazo emhlabeni, bahamba abanye endleleni baqonde, abanye bajikele kwesokunxele, abanye kwesokudla, ngokuyokwenza imisebenzi yahlukahlukene ababhekene nayo kulokhu kuphila, ngoba uhambo lwabo, ngoba ilona lo muntu obhekene nohambo oluhambisana nezinto ezibalulekile empilweni yakhe. Engiliqonda uhambo lakho njengamanje ukuthi libheka yiphi, engiliqonda uhambo lakho njengamanje ukuthi inhloso yalo iyini njengamanje, ngoba wena uluhambayo luqondene nawe, ludalelwe wena, lukuwe, luphiwe wena ukuthi ulusho njengamanje ukuthi uhambo lwami lungibiza njengamanje ukuthi ngijikele kwesokudla, ukuthi uhambo lakho lukubizela ukuthi ujikele kwesokudla, akusho ukuthi sekufanele-ke mina ngithi ngoba mina ngijikele kwesokunxele olwakho uhambo alukho right, bekufune ukuhamba indlela yami. Cha,
njalo uhambo lwakho luhambo lwakho olumiselweyo oluphiweyo okuthiwa thatha lolu hambo njengoba uvuka namhlanje ekuseni ukwazi ukuthi uqinisele kulona lolu hambo lwakho. Uma usubabona labantu bekhala izithelo, uma usubabona-ke laba bantu bejabulela lezi thelo zabo endleleni yabo, emzileni wabo, esuthi nami sengizohamba ngalowa mzila ngoba lowa mzila uneyithelo. Kanti iphutha usuqala ukulenza lapho. Qhubeka uhambe emzileni wakho, kodwa bese usuthatha izifundo ubona, uthathe izifundo ezokusiza ukuba umzila wakho ube nempumelelo. Qhubeka emzileni wakho ohambayo ngoba uvuke ekuseni wathatha izinqumo, uvuke ekuseni wathi namhlanjena ngilungiselela ikusasa lami elizoba ngcono, ikusasa lami elizoshintsha izinto zami, ngihamba kule ndlela yami. Laba bafowethu nabodadewethu esebeqalile ukuthi bakhe izithelo endleleni yabo, laba bafowethu nodadewethu esebeqalile ukuthokozela impumelelo yokusebenza kwabo kanzima, bahalalisele, uba ncome, uba gqugquzele. Lapha ungashiyi umzila wakho, ungashiyi umzila wakho. Bona uyabancoma, bona uyabagqugquzela, bona uyabakhuthaza endleleni yabo. Ufunde izifundo, ubona ucele nezifundo ukuthi ngifundiseni ukuthi ezithelo elithelile lithele kanjani. Kodwa musawusho ukuthi sengicela ukushintsha, ngiphume manje emzileni wami ngihambe eyenu umzila ngoba ngitheleleza ithelo. Khumbula ukuthi banemthwalo, khumbula ukuthi badlule emzilweni, khumbula ukuthi kuney'nselelo abadlule kuzona, khona ukuhlupheka abadlule khona, khona izikhathi zosizi ababhekene nazo, khona amahora ngamahora bebengawalele belungiselela lo mzila. Kukhona izinto kade ibashaya endleleni, ibaletha izimvula kule ndlela yabo ukuze bathole leza thelo. Bazokutshela nje lezo zinto, kepha wena qhubeka nomzila wakho omisele wona empilweni yakho, ube ufunda kubona. Babe isibonelo kuwena esihle nemisebenzi abayenzayo, kepha indlela yakho iyaqhubeka ibe indlela yakho. Injalo nje impilo, kufanele kucaciseleke lokho, kufanele lokho ube sobala kuwena ukuthi impilo iyoqhubeka ibe impilo njengoba injalo. Thatha leza fundo ugijime wena ibanga olimiselweyo emzileni wakho wokuphila.